South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lana khona nibingelela umduduzo ngomkhwanazi sivela kwenhlangano ebizwa ngokuthi ke Ithuleleni Organization. Namhlanje ke umsombuluko umhla ka-16 February 2026. Singapha eThekwini la khona kumuntu obengasitshela ukuthi usengaba khona ngalezi zikhathi lezi, kodwa ke siye sathola ke ucingo olusenza ukuthi siphume ke sesigijima nathi sishiye yonke esikwenzayo ngesimo ke somntwana nebona icondition yakhe. Sicelwa ke usizo lokuthi ke naba abantu basuka okhozini bebethi bazocela usizo, futhi ke ngenxa yokuthi ke sekunemigomo nemithetho elandelwa mangabe uza lapha estation somsakazo, sebeyajika ke ithiwa sebegibele eDurban station basuka le besheya kothukela. Sabona ukuthi ngoba ke umuntu omdala kanye futhi nemetha yengane, ake sizame ukuthi sisondele kubona sizozwa ukuthi ke bakhala ngani, kwenzakalani yini mhlawumbe balethe emsakazweni ukuthi bebezocelana emsakazweni. Thina ke Ithuleleni nje basebethinda thina ikuphi ke singabalekela khona. Siyacela ke nawe lapha ekhaya ke ulalele nalo udaba sibone ukuthi ke masihlangana mhlambe kuphi singakwenza ukulekelela kulolu daba bakhala ngayo. Sawubona mama. Yebo. Siyaphila njani? Siyaphila. Yebo, umama ubani? Engukhalelani waXhulu. Kephi mama? Emelmoto endaweni yaseNjomelwane. Ubani ohamba naye mama? Amakha Xhulu. Umntwana wena umzukulu? Umzukulu wami uzalwa indodakazi yami. Yebo, uphi umama wakhe? Uma wakhe nje kwasukela eMzele ngoba wazalwa sisekweze kweqa isikhathi ukuthi ezalwa enyangeni ka-10 siyophela. Wahlinzwa ke uma wakuthe mayehlinzwa ingane yahlala lapha enakekelwa khona bayayisize yadla ungafanele ugaka wayo. Okay. Ngisho sihambe yomncelisa ngathi ngiyombona yakwanisho ukuhamba nje isingezansi nje sokezivuvukele sonke. Sukela lapho ke ngisho lo suku la 7 ingane oyihambisa ngale clinic mina ngihambise sebuyile sesekhaya. Yeah. Ngifika esibhedlela ngizombona kwakuyigqumuzana nje lilincane lento ila. Hayi ephumeke namntwana. Ngamhambisa ke elokhuzini eklinik nje beklinik kwayima akaze kusukela lapho kumakaze phinde ebe light. Uyinyawo lezi lapha phambili inzwane kwagcina sekuxebuka into engaka ungathi into engayishaya ungathi insimbi zonke inzwane. Umama wakhe. Yeah. Izandla ngithi impela unyaka olandela ophelile mhlawumbe lo ephethe inyaka emibili ayi okanti ehambe ngoba waseshintshe ngishinwele usungathi ezomlungu ekhanda. Oh. Lapha inkophe zingasasekho ukuthi imali nama nginayo ngihola ilokhu impesheni. Umfana wami lo kade ethola umsebenzi ngoNovember nje beyito ukuthola lokhu ehlele ekhaya ibhuquza bebephela ngempesheni yami. Yebo mama, niphuma nama nje nila eThekwini nifike nini? Ngigibela izolo zangihlangabeza ke ingane. Ugibela gogo bathi uyakephi ugibela usuke ekhaya? Ibengizocela ulokhana usizo ngisho emsakazweni ngoba ngitshenile ingane khona umhlangano kade ngolwesithathu okugcina owenza ukuthi ngingakwazi ukulala nje enhloko. Ebengethemba ukuthi mhlambe ingane izokwazi usiza kahle ngoba angihleli ibengihambisa kodokotela bathi kufanele uzeqine ukhakhayi ukabe ekusokhakhayi bese nangampela ke ngahamba kuba ngishaya isitifiketi ngishaye ezongena esikoleni ngonyaka olandela ngonyaka ophelile. Ngonyaka ophelile ushaye mhlambe lapha ku-October isitifiketi sakhe ngithi singale sikhwameni ngoba uma wakho engakwazi ngisho waze weqelwa isikhathi sokuthi ekwazi ukumshayela eMelmoto kwaze kwasipaya incwadi kudinga ukuthi ngiqashe imoto yakwamagwaza qale phansi okwezincwadi ukuthi emshayele isitifiketi. Ngalokho ke uthe sethanda ukugxolela bengcono ngathi ngizofaka ama-ice efitishini ukuthi mase kuqinile ngoba uyekhala ngokuthi ufuna ukuthontshwa ethi ziyashisa nezandla konke kuyashisa. Ngathi ingane kufanele ingene esikoleni ngiyasakwazi ukuthi eshaya isitifiketi eMelmoto kufanele ushaya eLundi noma eShowe. Nangampela ke watotoba ke
sahamba ngamphekezela washaya isitifiketi sengane kade engakwazi nje kwenza lutho ngcono manje uyakwazi nokuphuma phandle exoleleke angane ukuthi thema ingene esikoleni ngonyaka ophelile yenza ugrade R ngihambe ngiyeke kuthisha omkhulu nale dokuma yabo sengathi ngelinye mina ngihambe ngiye nayo nkosami seyakhaya lo mntwana ngiye uthisha omkhulu ngathi ke enganeni ngicela zingithengele umuntu wengane kwaphepha ngoba unonwele umdali wakhe lwaselungaka nakho nje ngithwishile inwele kuze zingamboni ingane ngimbophe kanje ubebopha ke kanje ngihambe naye uthisha omkhulu kuzosa zivulwe izikole ngomcelethi bengicela ukuthi ingane ingagundi ngoba inento enayo la nje bangimbophe nje kanje imazi ke zambona ingane izomlimaza kade ngiyesaba lento inokupotozela ethi ke umthetho wesikole awumvumeli okay hayi ethi nje hamba ufike umgonde gogo ufike ekhaya ngimtshene uma wakhe ngithi uthisha omkhulu uthi ayigundi ingane ekhala uma wakhe ethi mama ingane sezilimaza ingane ngoba ngiyazi ukuthi izodlala ngayo hayi ke ngimgunde nangempela ehamba esikoleni ngosuku lokuqala ngosuku lwesibili ebuye kanti uyasithanda isikole ebuye ngemhle ebuye lale ngibuze yini okuhle ethi kubhlungu ekhanda yini engasho uthe nje ngenye ilanga sithi gogo sengijikele ngisho zingane ebezingabangani bami esikoleni ngathi mina yini waphihlika wakhala hayi ke waqhubeka walokho esikoleni eze efike yena khona ingane ezayo lo mfanamo olaphandle inhlanga yakhe ngoba ingamashi yona lo ungoka noma January kanjalo noma ngiyaphambanisa ngaso efike eqala sibuze uphu lokhuza no amaka ethi ungidukele ngoba ngathi mabephuma abobambana ngengalo ihamba ingane ifike ihuzu kaMadolo ngimthethise kanti uhamba kanjani wena ethule engantsheni bengasho lutho bese ukuthi ngoFebruary esho gogo ngiyesaba esikoleni wesabani iziyangidonsa izingane ngize ngiphathwe yikhanda ziyangibamba zingidonse lapha zibizane zingimpotoze zingiwise bangisuke ngifika sengingcolile nje ngithi mina hayi ngizohamba nganami hambe esikoleni ethanda sengathi akasathandi esikoleni ngithi mina hamba nami ngiyeza emini ngizozwa uthisha omkhulu ngizomtshenta kangikhuzela ingane impela ngihambe ngomashi ngifike ngimtshena ngimtshena ethi ayi angazi ngizothatha ngokuthi lento yini kodwa ngizoyikhuza ingane hayi kushuthi i-target washo njalo mangifike ekhaya hayi ke ngibuye ke ngifike ngimtshene lokho zabe bezithi ingane lezi esezindala ezifundayo enye ifunda lapha eUnisa ithi gogo uzwe kahle uyayazi into target yini ngithi mina ngikwazi bethini ethi okusho ukuthi ngamanye amazwi uthi umnikele ngithi mina hayi ngeke kusho ukuthisha omkhulu uthe uzoyikhuza ingane uqhubekeke ingane esikoleni inyanga engasakwazi ukuyilandelisa kahle anti January February March April May sengathi impela uMay ingane njengoba manibuka isimonga silingani ngapha yalimala khona ifushwa zingane ibuye ilimele angikwazanga ukuyihle ngoba abantu bayebethi ngabe mhlawumbe kwenzeka kuba ngamhlihla kakhulu wabuya nje evuvukele ngaka opha ngisho uniform ingcolile selinazo izingane esikoleni zimfushiye sephumile esikoleni zimfushile ngoba indaba lapha sekuphunywa esikoleni seyiqoqana ke ingane zimdonsa mana amaka mana sibone lento yini lento ngathi ngamanzi kuthiwa iphikisane kanjalo hayi ngihambe ke ngithumela ingane yomntanami enye ngithi ayihambe iyombika kuclass ekumesi wakhe umemo umfundisayo ihambe iyombika ngithi wahlala amasonto amabili kokwaze kwapholoba ngishiso leli ngapha lalivalekile hayi bese ngoAugust ebengcono eqhubeke ngithi akahambe esikoleni ngizokweqa okunye ngoba ingane zami kuningi kunezigaba hayi ungakweqi nje mama ngoba nami ngisazofuna ukuthi uqale kahle udaba nokuthi yini emphethe kwenzakalani kodwa ungaqhubeka ma yebo ngabe ngihambeke uthi ngoAugust uqala egule
sabona mvuthu kade akagule lokho emavu umfanti bevuke besikoleni evukele nomunye yena engavuka kanti yena obevuka aqale evusele nomunye ethi ngiphethwe isisu ayi ngimuse eklinikhi bemphuse umuthi abawucontsisela la lo wekelemu ngibone lento siyaqhubeka isisu ngimthengela umuthi ekhemesi wekelemu eze bengilayeleka abantu nokunye ukuphuzwa wathi mhlambe zilikhuna iphuma ayingenzeki lutho kuthi mawusu uzophela uAugust ngithi okuhle ngoba nokumchatha ngimethuse ngithi ngiyamchatha uyalesaba kuphonda ayi bese gcine sesho igogo mina ngiyesaba esikoleni ngcono ngiyathanda esikoleni kodwa gogo mawungangisusa lento kuqala ngithi mina njengamanje ngisayile kwamagwaza basangithembisa ukuthi bangibhukhele engwelezana hamba ngane yami esikoleni ephihlike ekhaya ayi bese ngibona ukuthi ngimncenge okuhle igama lakhe lokuhlala ekhaya okuhle ngempela ngane yami awuthandi ke yini enze ungaye esikoleni ethi gogo ziyangilimaza ingane njalo ziyangilimaza ayi ke bese ethi uma wakhe uhlale ekhala ke nje uma wakhe ethi mama ngihambele ungiye kuthisha omkhulu ngihambe ngiye kuthisha ngithi ngakayi kuthisha omkhulu efone uma wakhe ethi gogo ngibona sathi mama ufika umchazele kahle ukuthi lokho thisha omkhulu ingane ngoba siziyalimala ngoba nginenombolo yakhe umuntu engimjwayele datshulo umzodwa sakhelele datshulo umzodwa uthisha omkhulu ethi ingisamfonela ubusani ngimchazele ngengane nangampela emfonela bayibekhuluma ibhuti so isixatshana soyingane akungiphathanga kahle lokuthi uma uthi ingane umgomo esikole uthi ayigunde njengamanje ingane sezayibona lento angazi ngoba nje ngaze ngiyifaka isigqoko izosigumula vele isigqoko ingane ethi sisi inombolo yakho le ethi uHetmaw lengane yebo inombolo yami ethi ke emangedlula ngalapho kusasa engizokufonela ngisazoke ludaba ngitshena abakhulu hayi kuphele kanjani ngempela ngakusasa wedlula ngo9 akaze engene ekhaya umgwaqo wedlula ecawa sekhaya wangafona futhi hayi kuqhubha ingane ke lapho isihleli ke manje iphana mawuthi iphathele isikole nje iyakhala hayi bese ethi mama hamba ngoba nangakangiphenduli beyithi ngizoza ukuthi sixazululo senze njani ngoba seku-August mina kube ngiyazenzela ngabe ngithakahlale phansi ngoba nanga safuni vele ngoba usehleli phansi ngeke sisakwazi ukuyiforce ingane ngifonele ke nomunye umfana ozalo ubhuti ethi auntie thatha ingane uyise kuma social worker azozama ukuyeluleka izophi mhlawumbe iziyemukele iphindele esikoleni ngihambe ngiye kuthisha omkhulu ke mina ngafika lapho ke ngimchazele ukuthi ingane isiyilove inyanga yonke lo August lo ezomqeda ngithi mhlawumbe kwasukula 28 29 ingane ibulokhu ithi iyagula sithi thini iyagula njengamanje emangi iforce ingane ngifuna ukuyishaya isiyasho ukuthi inenkinga yokuthi ingane ziyayilimaza ekhanda manje imfana wami ke ngithi angize lapha ngizokutshela ukuthi njengamanje siyangehlula ingane futhi noma ngibeke kwabanye ngibeka bathi nami sengiyihlukumeza uqobo ingane ethi ke yena angiyiboni lento mina isidingo akutshela ukuthi ingane izoyijwayela ingane ngathi ngane yami uphuma uhambe ngemoto ingane indaba yikho la ngaphakathi esikoleni noma zingayeyisa ngoba igama layo akuseyiyena uAmakha lapha esikoleni seku uPoposi esezimbiza ngale khale khona lokho njengamanje usuke ngasho ngani emazisho zimhlukumeza ukutshela lokana umem wakhe sathi simbuza kuzoyikhulumela naye wathi ngizobika kangake gogo ngoba izo zonke ingane zesikole ayike ethi ngithi ke mina nje kwangolwesine ngalolanga ngithi mina ngomsombuluko ngicabanga ukuthi mangithola imali ngeke ngimhambise kuma social worker ke zame mhlawumbe ukumeluleka mhlawumbe ngo September mhlawumbe uzoqhamuka ngoba manje sengizombika ukuthi kade ehleli nje ngoAugust yonke vele kathi thina besicala ukuthi yagula kanti akaguli ethi ke uyabona nje emaye ngafiki la ngomsombuluko ngiyamesula emabhukwini esikole uthisha omkhulu yebo ngiyamesula emabhukwini esikole kusho ukuthi ngonyaka ozayo usoqala phansi futhi ugrade R awungithi hawu ingane yami angazi manje uqonda ukuthini ngithi into elula ngizoke ngimuse kuma social worker mhlawumbe mayemeluleka uzogcina evuma ukuze esikoleni
ethokwami ngithi ngomsombuluko ngimdinga lesikoleni okusho ukuthi phela ema ngase ngafika ngomsombuluko siyamkhipha gogo ngivele ngihluleke lapho ngithi cha ngimkhiphi phela ngesingami ngiyasho ukuthi ingane ayivumi yona ayithi ngithi ayihlale phansi mina ethi kusho ukuthi phela ima ikwehlula ema ingafika ngomsombuluko ingane la embhukune esikoleni ngiyayisula ngonyaka ozayo kwazi ukuthi uyophinda iqale ugrade R usethi sehlukane ngithi lapho ukuthi hayi ingane yami ngomsombuluko ngizobe ngizama umusa kuma social worker ethi hey angazi ngoba nama social worker lawo aphethwe uMessi Sidludla. Kusho ukuthi shomkhulu lokho? Yebo. Wasiphi isikole uthi shomkhulu? Uqhawe bethu primary. Sikephi? Enjomelwane. Khona eMelmoth? Yebo. Ayi ngiphume. Ema ngifike ekhaya ngibatshela ngithi mina ayi uyazi uthisha omkhulu ngimbiza ke ngegama ingane esihleni na endaweni ngimbiza egama engimbiza ngalo. Uthena wathi uyazi manje ngoba kulokhu kwesibili ngangasahambi ngedwa ngathi ayingiphekezele ingane ezalwa untombazane wami omunye ngoba nginesifo sokuthi manje indlela engihlumeze ngayo lento okusemva ngagcina sengikusa phambili okwenzeke phambili ngcine nami ngicabanga ukuthi awukonje uqala ukuthi uqale ayi ngathi ngaleli langa lokugcina ke ngoAugust ngihamba nawo lo ntombazane wami ethi angazi ke ngoba nakhona lapho othi uyakhona uMessi Sidludla ophethe ama social worker ngithi phela ngizomcela ukuthi engikhiphele laba ama social worker ezamungelulekela ingane iqhubeke ize esikoleni ayi ngiphumekele ngihamba ema ngifike ekhaya ke ngisho ukuthi uthe wathi ngitshela untombazane wami ethi mama awunayo imali uqhubeke umuse kuze mhlambe engavalekelwa isikhala ngoba eshethi ngomsombuluko ema engafiki mhlambe mangase eye ngayo September nomswedlu umsombuluko uzomemukela njengoba uzomesula nje emabhukwini uzobe engakamesule emabhukwini ngempela ngihambe kwangolesibili kwakuzithungo ngolesibili September ngikhumbula kahle ngihambe na ingane ema ngifike ngicabange lingidlela igama indlela wangihleka ngayo ngithi mina khona ama social worker ajwayele ukufika eklinikhi esifundise ngokuhlukumeza amahlukumezekile kukhona ne office lapha necawa sePlus station emasine inkinga singeza khona ngabaze ukuya lapha kuMessi Sidludla lo msho ngivele ngene lapha office lapha ePlus station lapha ngicela ama social worker ngilibeke lokho udaba lwengane bangemukela kahle bayivulela nezithombe bathatha nje isikhathi impela eside bemvulela izithombe bemfundisa nangezithombe base bethi mama gogo ngabe siyakusiza udaba lwengane lobhlungu kodwa ke thina sivumeleke ukweluleka nje khona la noma unenkinga iphelele la ngoba manje kufanele kuphunywe buze kuyoyiwe esikoleni uzama ukufundiswa ingane besicela ukuthi ngifonele esho ama social worker lana amanyeke ethi futhi khona embize ngegama usibanibani ohambela kunjomelwane awuthi emfoneleke bese bethi ke angenyuke kuthe ukuchela ke khona la ngempela ngiphume ngihambe ngiye khona ngifike ke ngibalandise bese bethi ke bazofika nangempela bafika ngithi kwakuzi 11 kwangolwesine kunomhlangano vele esikoleni ngikhiphe ingane yami ingane yomntana intombazane ngithi ayihambe iyobambela attend umhlangano walo nomunye okanye naye lo ehambe ema social worker efika la ilapha ekhaya efika nje athende lathe elinye lele liqondene nonjomelwane umhlongo ledlula la kwamakhelwane usho ukuthi nakumakhelwane laline lidelifika angazi ngisuke lihamba ngani lahamba la khona la ngena leli ngathi ngena nje lathi gogo uyihlaseleni ingane ekhaya uyazi isiboshwa wena angabe ngisazi ngathi ngisiboshwa ngani ngane yami kanti nina ngizokuze nifike lapha ubani olilandile ngoba ngililandele yona lengane ukuthi nizame ukuthi iningelulekelele iyona ihambe esikoleni ngibona ukuthi angisakwazi ukukhuluma ngisho naye ngiphume eze untombazane wakwabo lo ufunde eUnisa oyelanywa uyelo hayi kuthi isikhashana bese yangena umhlongothi maye ngene ibingelele bese sho ukuthi hey ngimlandise ke futhi lokho udaba uthi ikwenzeka kanje ethi asinazo mama impendulo thina sisebenza komunye umnyango uthisha omkhulu naye ukomunye umnyango ngomsombuluko ngizocela ukuthi kuze ngizwe uvo lwenonke
ngizocela ukuthi ngizokufonela kodwa uzonyuka uze esikoleni nami ngizofika nangempela ke wahamba nocingo lolo kusukela ngoSeptember akakaze eze ebuye kwabe sekuphela kanjalo ngoSeptember uthe mabeku October usuphela kwafika elinye social worker lathi umhlongo akasahambeli lapha ngithi mina ayilokhu ngalinda umhlangano mina nengane siyaze esulwa mhlawumbe esikoleni ngoba uthisha omkhulu wayenqomela ukuthi umncane ajiqe umsombuluko uyesula ingane esikoleni ngangimcelela lokho umhlongo wahamba la ethi uzongifonela aze ngifonela wathi anginayo impendulo yalokho futhi umhlongwe akasasebenzeli lapha useshintshiwe washintshelwa ikwenye indawo thina nje ngoba mina ngifike lapha nje esile ncwadi esiyitholile ebhalo uthisha omkhulu uyilethe ngo-October ukuthi ucela njengoba sifike lapha nje sizontshena ukuthi ingane ayize esikoleni ngonyaka ozayo nathi selekelele ukuthi sikwazi ukuyofundisa izingane ngokuthi inankingani ingane hayi ugcine lapho ke ingane zami bese ingane ngihleli naye ekhaya bese ngithi angihambe ngibuze kubantu kuyiwa ngaphi abahloli batholakala ngaphi bengilayeleke khona edrobheni office lami lomhloli wakhona la kushuthi izikole ekhona ngijomelwana ngihambe ke ngiye khona fike ngilubeke ngingamfici ngilubeke komabhalane udaba lengane ethi ayishuthwe nangempela ibe ishuthe beku November beyishuthe kuphele kanjalo nje ke bese kuthi ngoJanuary ngibuye esibhedlela kade ngihamba udaba lwakhe ngangibuya eKingland ngalala kwaMagwaza ngoba sisuke sihamba ngebhasi ngibuye ekseni ngiphinde office lomhloli kwakuzosayivula izikole ngiyosho ukuthi ngithi ngiyomtshela ukuthi lokhu ngafika ingane nangonyaka odlula ifunda ngakulokugcina ngoAugust ethi ke umhloli bemfonele bese ethi yaxolisa wayebhizi kakhulu awukho unyaka obebhizi kuye njengonyaka ophelile uyaxolisa lo daba lengane uyalwazi kodwa ke gogo ngizokufonela nje maduze ngizokufonela sohlangana esikoleni ngomsombuluko bese ngithi ke mina ngane nami angiphathekile kahle ngoba kuqhelile nesikole bengicela ungifonele uma usuza kuze nami ngenyuke ethi hayi ngiyokufonela inombolo yakho nginawo isehlukane kanjalo uze wabuye futhi umhloli wathi nyanya uze wafona uthe nyanya wafona bese kuphakathi nje usevule nje kudala izikole 4 wafona wathi bengicela ukutshena igogo ukuthi insuku zangahlangana 10 ivula izikole ngoba wanqomela ukuthi ngahlangana insuku ezu10 ingane ngayilegistile esikoleni hayi inanga impela ke ngihambe kungisinde kwesikole ngoba uthisha omkhulu cha akangizwile nje kahle uze ngihleke ngisuke ke lapho ngihambe ngifonele uhlalo wesikole ngithi ngimlandise udaba thangazi noma uyalwazi ngapha uthisha omkhulu mhlawumbe wanibikela njenge government board yesikole kunodaba olukanje lwengane ingane ihlele ekhaya zami ibhluku ingane ziyafunda umhloli kade ngifonela uthe zingashaya insuku ezu10 ingane engayilegistile manje kusasa bengicabanga wasethi hayi yenyuka uze lapha nangempela ngenyuka nayo ingane mayifike ibona ingane uhlalo ethi awu gogo akunjengoba mina ngezwe impela ngodaba lengane wasitshena uthisha omkhulu kodwa sengiyethuka kanti into enje indlela mina engaluzwa ngayo angiluzwanga angilibonanga ilubucayi kanje ngoba ngabe ngithi ingane ithengele isigqoko isifake kodwa manje sezeza ayibona ingane zosidosa nesigqoko lesi hayi sengithi mina ke manje isicelo sami ngicethe ungiphekezele ingoyilogistic ingane kusasa kwakuzoba ngoLusini nangempela ethi ngo9 nje sihlangane ngizokuphekezela uyoyilogistic esikoleni ingane nangempela ngihambe naye ngiphekezele fike siyilogistic ingane singamfici uthisha omkhulu siyilogistic ingane isibuyi bese kuthi nje einsukwini futhi ngiyilogistic ingane efone futhi umhloli ebuza ukuthi gogo wayo legistic ingane ngithi yebo ngayo ethi ke kunohlelo ke gogo nami u10 ngawufunda ngihlele ekhaya ugrade 12 kunohlelo
engizolwenza ukuthi ingane ifunde ihlele ekhaya. Ngithi yalihola iqolo, ngithi mina yebo. Ethi-ke ngicela ukuthi uma uyihola nje uyithengele izinto ezidingeka esikoleni zonke. Nangempela ngiyithenge lokho kufotokhoshwayo okuyistaka ngathi kuthiwa yini? Oyirem. Ngithenga ama-exercise o-2 khwaba u2, ngithenga amakhava okwengubeka. Angitshenanga ukuthi lo hlelo luqala nini. Ngibone kuqhubeka insuku akafoni futhi. Bese ngimfonela futhi usihlalo. Awunazi zeluleka insuku. Umhloli ugcine ngifonele wathi unohlelo ozolwenza ukuthi ingane ikwazi ukufunda still kuze besuse ifa ngoba eQueenland bathi kungase kube ngithola ucingo ngoFebruary kodwa mase ngakutholi ngoFebruary ngoMarch angovele ngize nawo futhi ingane bawuzama ukuyibhukhela eThekwini ngazi kuphi Albert. Ay bese ngiyalokhuza ke ngiyahamba ke ngifika lapha ethi kunomhlangano ostation isiduma akwayithola incwadi ngithi mina ethi uzoyithola sendleleni nangempela kudlusuku kodwa zamemeza izingane zesikole sayithatha incwadi esho ukuthi yangimema ibizelwe emhlanganweni ngithi ubungolesithathu asemini noma beku11 ngolesithathu lo sisuka kulo nginampela ngihambe ngemhlanganweni into ke eyangiphatha kabi eyenzeke ngibona ukuthi ngiphelwa amathemba ngibona ukuthi vele ayisekho into engayenza nengilethe lapha ke manje ngifika emhlanganweni ke ngisho ke ngilande ukuthi kwenzeke betha ngiqangisha ukwenzakalani ngilande nje into eyasho uthisha omkhulu ekhona ngilande bese esethatha ke naye bese esethi mina into engicasulayo ugogo kwalama social worker owayeye kuwo kusho ukuthi wayeqonda ukungibopha usho ukuthi ngehluleka ngamanye amazwi wayeqonda ukungibopha futhi ugogo wayengirekhoda ngithi mina ngurekhoda yayibona ingane mangihamba nayo ingane njengoba kade ngichaza uma walengane engane noma uhlukumeza kanti into uyibuza lokho ekuphindise entweni eyodwa bengenzela ukuthi emali lokho engibuza undumo ekwazi ukumlandisa ukuthi uthwena kwathiwa ethi wayengirekhoda ugogo okokuqala ke futhi awukho mina umnyango engasawuhambile wayefunda phansi wami nangafundi phansi lokho ebheka awukho mina umnyango engasawuhambile ngisho ophethe ezemfundo emusho wamsho ke nangimazi ngqongqosho nayi ngqongqoshe MC mazi uyini kodwa ophethe abahloli sengiyayikho mina engayihambile ingane njoba nje useshilo ke uhlala ukuthi uzwe ngimfonela ngithi kunohlelo lokuthi ingane umhloli izofundela ekhaya nakho lokho angiboni ukuthi ingane izofundela kanjani ekhaya ngoba phela ingane ugrade R yawushiya uphakathi usho uqala kwakusho ukuthi kusho ukuthi kuphasa lelizwe ngoba vele wangitshena wathi iyoqala grade R isiphi izofunda into zakwa grade R bese iziyofunda ke angazi kanjani ezakwa grade 1 shuthi kulo nyaka ay ethi ke bese Davenport phela iyaphawuleka omunye umama ethi kunjani ma ingathengela isiqoko ingane evumele phezulu kuphaselelo ukuthi nampela ngibona ingane ayithengela isiqoko ize esikoleni kwangihlula nje ukuphendula ukuthi ngcono ukuthi sikhuluma kanjena kuba ingane ibabuye uhlalo nje waye right ngoba ngangihambe nayo ingane eyibuza nayo ingane isho ukuthi iyesaba kuphela ugogo ucela eyisuse lento manje lesi sinqumo sebesithatha ukuthi ke angiyithengele isiqoko esasehlula ngihambise kuhlalo angaze ngiphendule kodwa nje esikoleni ungqomela futhi ukuthi nje yena ingane uyidinga esikoleni kwaphela wathi ngoba akuqali ngaye uAmakha lapha esikoleni mangikhipha imfihlo kuneyingane eziningabi ezinenkinga ezinye ayikhulumi kahle uAmakha okusho ukuthi phela uAmakha umhlatshelo ngithi mina kuphele ngoba ngikhuluma bese uyaphakamisa ngibuza ingane yami lokhu libelesele leli igama lomhlabelo lisho ukuthini kanti ilona nje elingiphatha kabi ngoba usho lokho ingane yomntana nami ilimele
masuthi ingane umhlabelo wesikole ethi angase ngachaza ngithini noma ngathi iphinde lo shoqana noma itarget amangilisa ngani noma ngilise esizulwini kodwa angazi noma ngizothi target ephakamise uhlalo ethi uhlalo gogo siyaxolisa nawo kwaxolisa wena igama likhishwa uthisha omkhulu ethi phela mina ehleke ethi phela mina ngugolkeeper ugolkeeper uyevike igoli uyabona nje afike eshayela ewavike amagoli awu bese ethi hayi ke kusho ukuthi mazwakala kabi lelo gama usho ukuthi ke phela ke ngiyalihoxisa emazwakala kabi lelo gama lelo ephendule uMrs Sibiya ephakamise bemkhombe ethi gogo ungokufika kule ndawo wena ngithi cha ngokuzalwa ethi ngokuzalwa ngithi mina kwasona lesisikole siqala sisunguleka yimina lo ngifunda kuso saze sathutha igaba entathu yoba zigcine sakhe lapha ngokuzalwa la ngifunde kuso futhi nami ethi pho yini eyayenza ithi ingane ulethe lapha esikoleni ngoba uyazi lapha esikoleni umthetho wakhona ukuthi kuyagundwa ngithi ingane yami lokho nje kushoyo akuhlali kahle kimi ngisengishithi mina ngokuzalwa la into obufanele ungayibuzi kuze ngizocela mina ngangicela ngoba ngicela ngoba umthetho ngiwazi wesikole ukuthi kuyagundwa ngathi lokho ukuthi mawuthwe lapha ingane zami futhi ifunde khona la zonke lapha esikoleni kukhona isikhathi ufunda uma wakhe lo ababelilexa ngase emakhanda usho ukuthi uthisha omkhulu wangaleso sikhathi kwafika ngathi angazi noma kwakuthisha uMazibu kwagcina sefikile wathi ingane ayigunde ziyehluleka ukuphatha inwele ziyancona zagunda manje yonke into ngakho nje ngizocela ngoba lo mthetho okhona ushayiwe njengamanje kuthiwa ingane ayigunde kodwa uthisha omkhulu ngaze wathena akayiboni lento ngathi mina ungenza sengathi uyamdlalisa uzolibona ngathi uphenye inwele uzoyibona lento engiyisho ethi yena akayiboni ngihamba naye ingane ngamtshela futhi ukuthi ingane izomlimaza njengamanje ingane yomntana nami isilimele ngisho isiphongo asalingani uthisha omkhulu uthi yena wayithi target ngayibuza enganeni namhlanje ungitshena ngesizulu ke uthi iwumhlatshelo wesikole okay hayi ke angaxolisa ke yena kwama lapho nje angaxolisa kwavala umhlangano ngambuza futhi wamxolisela futhi uhlalo wamxolisela uMessi usho ukuthi kuphazamekile ngathi mina walokho uxolisa wena umuntu efike ekhuluma into uxolise wena umuntu engaxolisi ngoba uthisha omkhulu wathi ngiyaxolisa ke emangabe lokho kungehli kahle hayi wathi phela ngishilo wahleka gogo phela induku ifresh ibhola fike ligqomela ngugolkeeper mina yebo kwaphela kanjalo ingane zami wavala umhlangano ngaphuma ngafika ekhaya ngayimtshela mawengane ukuthi ingane lo uhlele ebengithwele mina ukuthi ngiyesikoleni nje ngizoza ukuthi ngoba ngangithi ngizoza ukuthi mina izoqala nini kuzokwenzeka kanjani ngoba umhloli wabuza ukuthi ikhona ingane ezifunda esikoleni ngathi khona ekanye naye mhlawumbe imisebenzi ongaphathiswa yona ngabe kwenzeka kanjani angazi yebo manje nje ngoba ngehlulekile nje ngifike ekhaya ke ncaka into engekho nje ngihamba nayo futhi lengane yami othi uyabona ukuthi yayimlekho sezwile ngabantu futhi into yangicasulayo ngoba nje ngisho ngane zami ngiyaxolisa ukuthi okunye kuyasala yebo into eyangicasulayo ukuthunyelelwa omunye wakwamakhelwane ngoDisemba uma wakhelo wathumela omunye umfana omngani wabo nje omakhelwane wathi bengicela ukungiyele naye indaba inkulu ingane yami ayifundi uyongcengela ukuthi asike phela kube khona ukuzwana sibonisana ukuthi ingane izofunda kanjani ingane yami usuke nje August bengasafundi wathi emangizwa ke uma wakhe wayikhuluma naye uthi waphendula wathi lo daba engilizwile ekhaya ngizoke ngimqonde kodwa ngizokusho ukuthi ngizwe ngawe nangampela ke lokho nje ngisho ukuthi ngithatha okusemva nguse phambili emqonda wabuya lo mfana weza kuMakalo ngawo December wathi Golide Makalo Golide uyabona uma umbone edlula la ubusana wophuma uthisha omkhulu
umisa imoto bese umdlalisa uveza amahla ngiyakwazi ke wena ukuthi uyixakaza yini inhlangazi eclown uveza amahla bese uqala ke udaba lwengane uzokwehla ethi ugode kanti u10 kanti ngiyalwa mina mase ephumelele umfana noma ke uye ukhona umfana wendawo wakhona kwaDludla okade elapha eThekwini eyiphoyisa useretire noma lento ngoba izoze sixabana isigwazana sesingomakhelwane noma uyomcela ukuthi ake nihlanganise nike nikhulume udaba lwengane ingane ifunde ephume hambe ethi lona mase ephuma ngithi igolide ufike wangithuma na uma wakho umfana wathi angihambe ngiye kuMashezi ngathi mina ngeke wena awukho lapha mase ngikhuluma ukuthi shomkhulu akuye lo maziyo uze ngihleke ema ngiya lapha khona into ehlosi uzojika ethi ngihlasela uma wakho wani uma akafundisi imigomo yesikole akayazi wena njengamanje usufuna ukulanda lo yiphoyisa ukuthi akanihlanganise ngathi kuzoba yicala yeka nje kumangalele khona lokho yeka uthi ngithe sengibuye esikole ngamtshela ukuthi ngathini ke uwokhubomvu uthi wamthumelela umfana kwamakhelwane uzokhuluma lolu daba okay lugcina lapho nje ingane zami ngase ngoba njoba ngilapha nje ngabona ukuthi ayisekho ke esehlula umhloli ohlelweni bese ngithemba nami ukuthi ingane ngoba umhloli wathi emase beyisusile nje bekanekisa uMashi izobe siqhubeka ingane yesikoleni kodwa ayibifunde ekhaya mase hlelo hlelo ke ikhulu khona ke ingane zami okungilethela lapha uvuke wezokhuzini mama ekseni ukuthi ubuzocela usizo yebo sase uma sikithi sesicela ke inombolo bebe singenawo ngisho inombolo yakho sike sikuzwe nawe ukhozini base besinika inombolo nje siyithole la yebo esangweni yebo umuntu osekhaya mama yebo no olalela udaba lomntwana yini lephethe umntwana emangabe ngoba nento yamphatha kabi uma wakhe abamtshenanga esibhedlela lokhu nje wokuthi asilinde kuqina ukhakhayi bese kuyasuswa ngase nguzwa ngoba ngimhambise eklinikhi mina yena abamtshenanga nje ukuthi kuyini noma negama lakho uze sikuzwe nama ngaze bebike ekhaya sikuzwa ngabantu ukuthi bethi yifa kanjalo asikwazi uzalwe nakho okay mayezalwa nakho ke bathini esibhedlela nokuthi abantu ke ahlamba abazinge kwesintu bathini bona ngoba ngithatha kule message engiyitholile beningisendela yona ngizobafundela abantu la ukuthi bethini bathini odokotela mhlambe nabantu abaziyo ngayo lento ethu ifa lapha yana ngoba nje ngisho ngithi ngamsa kwaMagwaza bamusa esithombeni scan yebo base bethi bazongibhukhela eNgwelezane nakhona kuthatha isikhathi mhlawumbe kuphela inyanga uma usukwenzile lona ngabona kucwila futhi bengangifonela babethi bazongifonela ngabuye kwathi kwenyanga elandelayo ngaphindela ukuyoza ukuthi kuhamba kanjani wasethi udokotela esengitshena ukuthi hayi eNgwelezane bathe ngazi sisound abananga ngazi kanjani usengicela ukungibhukhela eQueenland bangibhukhela ke eQueenland akho futhi njalo uthatha isikhathi waqhubeka ngibona bengangifoni ngabiye ngaphindela futhi kwaMagwaza hayi basebesho ukuthi bangifonela ucingo abangangithola ocingweni kuze njengoba selokhu ngihamba eQueenland sengize ngaya kabili eQueenland lapho uqala ngaya bamsemafuthe lokho bafike ubhixela lapha sebeginqa into emafutheni bamusa nasesithombeni base bethi angiphinde ngibuye bemse X-ray ulokhu ke nje okudlule ngoJanuary bebemuse i-X-ray base bangitshena X-ray bathi lo uthatha isikhathi ke lokho imphumela ukuthi ibuye yebo bathi ngase nje gokuphela uFebruary kodwa mangase kwenzeke ubona uqala uMashi uphakathi uvela uze naye sizobheka ukuthi mhlawumbe imphumela isiyabuya kanjani mhlawumbe kobe sesekwazi ukuthi simbhukhele ngazi bani Albert okay mama ukhona le message engitholile lapha kule message yena kodwa ngazi bathi khona ubani owayethi ngathinta ingane efalayo lelo lokho into
okwashiwo okwaba umbono owalethwa ungathini mina ngosebenzisa owalethwa untombazane nje omunye. Uma wakhe wathi emangibangcono mama ingane kofanele ngoyishayela isitifiketi ngoba ngeke bekwazi ukuyisusa ifa singeke isitifiketi. Yeah. Nangampela ke uthe eselungiselela lokho nje kwase kufika omnye untombazane ozalwa nje isihlobo sase isakhona ekhaya. Esho ukuthi uthe umkhulu awu Golide uyisaphi ingane? Uphi umkhulu wakhe? Swashona. Yebo. Umbone Bese ethi uGodi hawu mama lento iqondaniswa yini ngoba vele bese ngisho ukuthi kufanele emangibangcono ngimshayela isitifiketi ngoba nento ekade bambe kakhulu ukugula kama wakhe ukuthi isitifiketi akanaso lapha bazofuneka isitifiketi sakhe. Hayi ke kodwa ukugcina kwesiphetho sendaba mina ngamtshela ukuthi ngizocela ngokwesizulu abangitshela ukucelwa indlela okucelwa ngayo mhlambe kumkhulu ukuthi ingane ngeke iqhubekele phambili ngeke kwazi ukufunda inalento. Bathi wathini umkhulu? Bathi uthena lowo wathi umphuphethethe ethi umnika into yokuhlala wathi ngeke ngihlale. Angibuzele uGolide ukuthi ufuna ukuyenzani ingane uyisaphi ingane? Yebo. Okay ma. Ngakwenza ngokwesizulu abangilayela ngakho abantu ngathenga inkunku embili ngacela ingane ngiyacela ukuthi ikwazi ukuthi imangisa kodokotela beyisusa. Okay. Yebo. Njengoba nakho sesithola sesila kwathuleleni. Yebo. Iluphi usizo ofisa ukusizwa ngalo ma? Okungilethela lapha nganami lokho njengosho umhlangano okugcina owenze ngolesithathu. Ukuthi ingane ayisezu ukusizakala njengendlela ebengijabula ngayo mina uma ethi umhloli akuthengwe izinto ikwazi ukuthi isizakale ekhaya. Ayiqhubeke ize esikoleni. Okay. Yeah. Shuthi inkinga uthi umntwana akasafuni sehlele ekhaya. Uhlele ekhaya. Nosize bengilwethemba uchithile uthisha omkhulu. South Africa nali ku osizi seniyalozwa ke yikho nje ngithe khokha ngeke ngimiyeke umuntu omdala anabe ngendlela afisa ukunaba ngayo alichaze lonke udaba. Nanso ngesibheke nayo ke ngokwe Department of Education ukuthi ke ithini ke edabini njengalolu yabo ngoba umntwana usehlele ekhaya akasafundi njengoba nibona nje nansi inkinga ebhekene nayo umntwana wazalwa enayo inkinga kanje shothi mayekhuli yakhula base ke kuba issue ukuthi ke beyifihlekile inwele but ke engazi ukuthi isikole siphoqa ukuthi akagunde umntwana ngoba ulelexile ngoba wayerelaxile yebo maye gunda ke shothi ingane seziyamhlukumeza ke ziyambhulisha ke ziyamthinta lento emthinta nekhanda kangoba umntwana useyasaba ke manje ukuthi esikoleni nxa ukuthi ke ile bullying ayitholayo einganeni ezinye sasa lo mntwana ke liyashabalala ngoba phela akakwazi ukufunda asazi ukuthi ke wethu from here bangabantu ke esibathole nathi nemanje besithinta phathi ke ngizama khona ngoba njengamanje kushawo 2 baya kude baya eMelmode bebesuke nje beze la umsakazweni okhosini sengithi ke nami ke ngoba asibathola ngoba sebesibizile bathi bacela ukuzobika kuthini udaba after ukuthi ke abahambanga kahle lapha nade bekhona okhosini ukuze sheshise ngababambezeli basheshise bayogibela bagodu babile ngasekhaya well sibe sibona ukuthi ke sibalekela kanjani. No kukhona okunye ma office ukuveza mhlambe akukho engifisa ukuveza kahle into nje engiphathe kabi ukuphatheka ikabi kwalokho okugcina umhlangano ngoba ngokwazi kwami umhlatshelo into ewumnikelo uthisha omkhulu esexolisa ngoba esethu esexolise lo sihlalo ngoba sekushomini ukuthi leli gama lokho eliphinda angilizwe ukuthi lisho ukuthini bese ethi ngiyaxolisa ke usho lokho kujikijela nje yebo esho lokho ingane yomntanami lime siyazi yalimala uthi akumsebenzi wakhe futhi yena engushiya ukuthi ingane emase nje iphume ngaphandle kwesikole emayilimala ngale ngaphandle kumsebenzi wakhe angamfaki yena lapho. Sigcizele kakhulu ke la kathuleleni nakule ngosi ke ethi ke abantu bayagula ukuthi ke inhloso esinayo inhloso onqangi yethu nomgomo wethu esihamba kuona umongo ukuthi izifo esizibonayo noko zesithusa mangabe izifo noma mhlawumbe ama condition esihlangabezana nawo okwethu kakhulu kuye ukuthi ke
asizame ukulekelela lo muntu esuke ezocela usizo kuthina. Okwesibili bese kuba ukuthi ke siphinde sifundise abantu ukuthi bangabaxwayi abantu abababona mhlawumbe babhekene necondition engajwayelekile noma mhlawumbe izifo abangazazi ezingajwayelekile. Bangabaxwayi, bangabacwasi, but kodwa sikwazi ukuthi sibacomforte nokubamukela nokubasupporta ngoba namhlanje imina kusasa kungawe. So ke ilokho kakhulu esihamba khona thina njengenhlangano eThweleni. Naye kumntwana njengoba esekulesimo esikanje uyabona ukuthi isadingakala into ukuthi ngempela ke nomnyango wezemfundo uyisukumele lento ngoba izifo nama condition angajwayelekile kusazoba kuningi kakhulu. Uma ngabe ke abantu becwaseka noma izingane zicwaseka eminyangweni kahulumeni, asazi ukuthi uhulumeni ke ikuphi ke ngempela la khona angenze kahle khona ngoba umntwana ohlele ekhaya njengamanje ilokho nje kuphela sikucelela nakaThweleni ukuthi ke engathi uhulumeni uthi bengakwazi ukuthi ke ephakamele lemethe kanje. Sawubona sisi. Kunjani? Saphila. Uyaphila? Ubani igama lakho? Ubani? Khuluma la phezulu ma. Ubani igama? Amakha. Wabani sibongo? Nokaxolo. Uxapashe. Neminyaka emingaki? Awazi? Uyaqala ufika eThekwini? Akwazi ufika ngisho eBhishi? Ungavumi ngekhanda. Yini efuna ukidla? IseThekwini. Cha, awukho into ehela nje ice cream khayela eThekwini yini efuna ukidla? Ufuna ice cream? Uzokuthela kumaluma ice cream yazo? Esikoleni ugcineni? Kade khuluma kakhulu. Awazi? Uyafuna ukuthi ube esikoleni? Uyathanda esikoleni? Ufuna ukuba yini wasefundini? Dokotela. Ufuna ukuba udokotela? Uzosijova nje thina. Sobaleka bese usaba umjovo. Usaba umjovo ni? Okay, umalume uzokupha ke imali ukuthi unga scream Yes. Ufuna malini? Imali wapha malini? Awazi? Wena cabanga ukuthi ufuna malini wena? Futhi ngikunike mina ecatshanga yimina. Uma ngikunike usheleni? Uma ngikunike usheleni? Uma ngikunike u10 rand? Kuyaphenduleka mase ku10 rand. Uma ukusheleni akuphenduleki. Awuthi ngiboneke umalume, nomalume akanamali. Malini ice cream wakho la? Malini? Nawu ice cream wakho. Malini le? Awuyazi kanti? Malini le? 40 rand. Ubani lo semalini balo la emalini balo? Awazi bando lo emalini imali omkhulu amazi balo? Uyakwazi ukubala? Ubale number le. 1, 2, 3, 4, 5. Cha le boy number ubala le number le. Uba. Nansi imali ka screen wakho. Ngiyabonga. Okay. Bonga phela. Uzashela ice cream ke lapho ke nama chips no drink yazo. Okay. Kulungile ke sizozama ukuthi sikulekelele ukuthi ubuyele esikoleni yabo. Ungakhane. Ngikubonile usuphatheka kabi nawe yabo. Uphi mamakho? Sekhaya. Ubani ohamba naye? Ugogo. Kulungile ke. No, gogo kulungile sizozama ukuthi ke sibone ukuthi senze njani. Asibonge nje nokuthi ke kube nenhlanhla ukuthi vele benise ngapha ke eThekwini. Ngoba uthina kaThweleni asinayo into yokusebenza ngokwakaThweleni. Indawo yekude kwesinye isikhathi siye kubenzima uyabo.
kwabanye abanenhlanhla ke masibe namandla mhlawumbe siqashe labo Uber la masithola amasenti sikwazi ukufinyelela labo kodwa ke kakhulukazi ngempela siyaqhwalela sikwazi ukuya kubantu so ke kube inhlanhla enkulu ukuthi nani manisokhokozeni beninike inamba yethu lapha kathweleni ama security ngokuthi besingaphumile vele eThekwini besela eThekwini sesikwazi ukuthi asishiye lokho esikwenzayo seniphuthume sizoza uDabaleni. Ngiyabonga Nkosi yami. Angazi ngoba khona ukungiphatha kabi nje ngoba usuku nosuku mayiphuma lo esikoleni uthi umbona amehle sebomvu mawubuza ukuthi yini uyakhala. Hamba phela sikuphekeze khona nje imoto ekade kufika shuthi khona umuntu osethanda ukuthatha ingane staff ngeke ngakhuluma ukuthi ekunjani edlula ngitshena yena lokho kunjani amaka sikhokhele le moto ngoba sekukhona imoto engena ayithatha ingane kuze zingakuhlumezi ingane bathi igogo bayoqhubeka lokho bengibiza ngopoposi. Oh yebo no makukhona mama mhlambe nabo umnyango kodwa ke mhlambe bazosithinta singaze sishiye inamba yakho gogo la kanti sesingagcine futhi mhlambe nalokho sekuniphazamisa uma kukhona abafuna ukungenelela ngithi yabo angazi bese sasishiye nako dokotela mhlawumbe bangakufisa ukuthi banilekelele ngoba usizo angeke salibheka ukhulumeni kuphela nase kuma private sector ibhedlela ezimele siyasilixele nakhona usizo kathweleni yebo angazi ke gogo noma ngaba kuhle noma ngaba ukuthi sishiye inamba yakho ngoba ngiba ngisho inhlozo kulezo kuxhumana zinhle zimbi kodwa ke ngoba bakhona phela ndodana ngale mhlawumbe noma singakhuluma naye kubo yena ngicabanga ukuthi ngoba mina kwakhona isibhedlela mabengifona kulolu bavele bethi abangitholanga akwenza kanjani yebo ungcono olentombazane yakwabo lo ngcono siye sizona zombili nomfana wami lo phandle inombolo zakhe no ayikho inkinga manje ushuthi lo zombili inombolo zoyithola kulo mfana South Africa ke osefresh gqoko siswami ngiyakuthanda yazo uzobarathi thola umalume ke eThekwini yazo mawuze eThekwini nje utshele gogo khona umalume umthuleleli malumbani umalumbani umtshele gogo seThekwini thina malume umthweleni akuthengele omunye ice cream yazo umalumbani Zokodliwe umalume umthuleleni malumbani no kulungile South Africa ke ile condition yomntwana njengoba nje niyibona ngoba sikhala sisi ifake leli elimile umntwana leli selimenza ukuthi ke abe nokucwaseka nokuhlukumezeka kwezinye zezingane esikoleni sokwenza ukuthi umntwana ngabe saya esikoleni kodwa ke asithembe ukuthi uNkulunkulu emuhle sizobona ukuthi ke siphuma kanjani kulesi simo esikanje umntwana ukuze akwazi ukuthi ke akwazi ukubuyela esikoleni naye athole imfundo njengabantwana bonke njengoba nomthetho sisekelo weSouth Africa usho ukuthi ke bonke abantwana banelungelo ukuthi bakwazi ukuthi ke bafunde. Mina Duduzwa kaMkhwanazi egameni enhlangano ithuleleni sicela ukuthi sibambe la nogogo sizomukela ke umalume wakhe umntwana okuyibona ke abasithintile ke bakhona bangaliya sicela nje ukuthi sime lapho kwamanje. South Africa njengoba bengicelile ukuthi sizomukela ke umalume wengane ke sinaba sebekhona ngapha sike sizwe nabo mhlambe lo mzwana embalo ukuthi ke kuthini ukuphawula kwabo ngalenkinga nokuthi ke kwenzakalani bona bafisa ukubona kwenzakaleni. Sanibona futhi. Yebo njani futhi. Siyaphila njani? Sikhona. Umfowethu bani? Mthokozeni nokaQuma. Kephi? eMelmode. Melmode? Yebo. Uhlobene kanjani na? Umshana lo. U-auntie lo okade ekhuluma. Yebo. Yebo. Nakho seniqhamuka kuthina phela manje ngo last minute kwenzakalani? Sinenkinga iyana nangumshana. Njengoba ubona enenkinga nje lapha ekhanda ukuthi esikoleni izingane uthola esengathi useyacwaseka akazizwa ekhululekile. So imizamo ke ezanyo uanti ngathi usezame waze wehluleka ingakho sethathi isinqumo ukuthi akugeze lapha mhlawumbe ikhona indlela angathola usizo ngayo. Yebo mina nje ngokwami ebengufisa uma ikhona indlela mhlawumbe
angasizakala ngayo umntwana ukuthi ukuze naye aqhubeke afunde ikusasa lakhe lingagcina impilo yakhe isima ngoba nayo usiyesaba ukudibana nezinye izingane ngalenkinga yakhe. Yilokho nje bengakucela ukuthi uma kukhona mhlawumbe ongaba nosizo ukuthi athole ukusizakala. Niphuma phi bese niqhama nisithintele ngolast minute? Sifike izolo uantu uhluhlala ekhaya ufike izolo ntambama. Mina ngokuhlala ngikhona phethe ngihlala la kwaMashu. Ufike izolo antu usuke emakhaya? Yebo. Bekade emlandile nangigasi ekhaya. Uyapi ezefika namhla izolo? Into emlethele into emlethela lapha iyona lento le ukuthi ufuna usizo ukuthi angasizakala kanjani ukuthi umntwana aqhubeke afunde. Ngechecka lokho ukuthi nabani nimsuse ekhaya. Yebo. Uyapi niyapi bemsapho bafo? Okusuka kwakhe ekhaya bebe ePantown. Lapha khona kubantu kodwa into emlethela lapha ukuthi bese okhosini. Yebo lokho ngiyafuna ukuthi kanti kuze kusuka nje ekhaya kugezwe kupakishwe kuyiwapi kuthiwa kiwapi bese okhosini obafika okhosini base bethi kai lapho usizo singathola khona la ekhaya kwathuleleni. Okay. Yebo base besinika inamba ukuthi akezama ukufonela kuyona inamba. Okay, ungamnika ubafo sike sizwe ngale ngene. Sawubona mnewethu. Ngiyaphila bro kunjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Ubani igama mnewethu? Mina ngoSiduduzo ngwaKwaNdlanzi. Kodwa ke ngisebenzisa noXolo kwisibongo sasekhaya komama. Yebo. Umama lo ngale ba? Umama ongizala impela. Udadewenu lo ozala ingane. Udadewethu ozala lo ingane omdala, dadewethu omdala. Okay. Kwenzakalani bafike ubone bese ndi message? Yebo mina ngisenda imessage. Kwenzakalani ngokwakho ukuphawula ngathini? Ngokwami ukuphawula kunzima kakhulu. Ngifonela umama ekhaya engibikela lotho kwangibikela lo daba ngonyaka odlule wathi kunohambo sebelihamba nesikole ukuthi kwazi ingane ukusizakala. Waphinde wangifonela futhi bekune meeting ebezoba nayo nabahloli nomphathi nothisha omkhulu wesikole. Ngathi meeting ke yagcina iba khona kodwa sangaba khona isisombululo esiba khona kwase kuba namagama ke lawa nami ecile ngisusa lapha eThekwini ukuthi ngize ngiye ekhaya. Eselishiyo ke uthisha omkhulu liphuma emhlanganweni obese ngibuza umama ngifonela uqonda ukuthini ukuthi ingane itarget noma iyomhlatshelo kodwa isisombululo singaqhamuki. Angithi mina kumama ngizokwazi ukuthi mhlambe ngijombe ngize emakhaya ngolomgqibelo sikwazi ukuthi siyikhulume le ndaba sibonke kanjani. Mangifika kuyangikhalela uyasho ingane njengamanje iyakhala ingane yakhona ingane yami nami ecishibile ingane nayo ingane le ukuthi iyavuka uniye esikoleni leni iyakhala. Ithi ifuna ukubuyela esikoleni but ayikwazi ke esikoleni bezinye ingane ezoyenzani izoyihleka. Ngithi mina mama into ecabanga ngayo manje engabe manje njengoba manje awusizakali nohlelo umhlolo wayelishilo lizokwenzeka wathengila ama size ngifika imali ukuthenga ama size ukuthi ingane ikwazi ukufunda khona isekhaya. Usho omkhulu yaliphika lo hlelo. So njengamanje yini esingayenza wathi mama sekunzima njengamanje akukho nami lapha engaya ngiyengizwe eredweni kukhulunywa ngokuthi hayi abantu bayasizakala mhlawumbe mangalikhuluma lo daba eredweni okhosini mhlawumbe ngingasizakala. Ngithi mina kulungile ngoba ngifike ngemoto lapha emakhaya angikuthathe uzofika ulale kimi ngikuvuse ngizolova emsebenzini ngoMonday ngisho namhlanje ngingaya emsebenzini nguhambise lapha mhlawumbe ungasizakala abantu bayebekhulume okhosini mhlawumbe kube khona abantu abavelayo ukuthi hayi isimo esikanje ngoba sesingaphezulu kwamandla njengamanje. Ngimthathe ke nogazi esho ukuthi hayi nami ngizolova namhlanje nginiphekezela obekade ngihambe naye emakhaya. Ngempela masifika lapho okhosini ama security esho ukuthi akusangene ngaphathi kunzima kodwa umuntu onganisiza ubhuti uthuleleni. Ithuleleni engakwazi ukuthi inisize ngalolu daba. Mhlawumbe bengaba nakho abantu abangaqhamuka nakho mhlawumbe ngoba lunzima nathi siyaluza. Ngoba ingane umshana wami omunye ukudadewabo lengane uke wa send message sendela khona okhosini ngonyaka odlule ngaqala unyaka. Engathi ke kwa delay. Masibona isikhathi esihamba ke mase ngoba sengikwazi ukuthi ngifika ngathola number lapha ngikwazi ukuthi ngiWhatsApp ngifone ngikwazi ukuthi nesixhumana base ngilapha ke njengamanje. Hayi no yaza mnewethu nathi asinamlingo.
asinakho mhlawumbe sithi sikuphethe esandleni but-ke okwethu nje kuye kube ukuthi-ke phela ukubeka indlebe njengoba sisho ukuthi umuntu uthi uthuleleni uma unenkinga ukuthi-ke khuluma ngoba phela usizo uyolithola ngokuthi ukhulume yebo njengoba nesisho sithi nje engakhali igcinizi ifele khona embelekweni ngoba kube iyayikhala babezokwazi ukuthi nansi ingane ikhala eqaqa embelekweni kuye kube yilokho-ke bese-ke uNkulunkulu ngomsa wakhe-ke mhlampe-ke uma-ke usumemezile wakhala sakuzwa kathweleni nathi-ke sesivezela-ke izwe ukuthi sicele usizo kulabo abanamandla nabane-authority ukuthi bangakwazi ukuthi bangene elodabeni osukukhala ngalo bese-ke bayakwazi ukuthi mhlawumbe bavele but not ukuthi-ke uthweleni mhlawumbe khona umlingani nawo nokuthi-ke nakhona futhi-ke abantu phela bazi kakhulukazi nje ngempela abantu abadala abakhula belalela umsakazo nokhozi olela kudala kusaworedwa abantu kwajiyo kwaba oredwa Zulu kwaze kwafika la usokhona njengamanje bazi ukuthi njengoba hlale bezeredweni bona abasakazi bekhuluma nabantu kulula mhlawumbe ukuthi ungavela uvuke uyokhozini kanti kuye kube nzima ngempela kungene kubuhlungu nje ukuthi-ke ngasuka umuntu omdala isuka le Melmont engena appointment ngokungabi nolwazi aze afike ukhozini ajike qo ukube mhlawumbe benibe ne-security mhlawumbe elingazange lithi mhlawumbe ake nizame mhlawumbe lapho nami anginalutho akunamthwalo ukuthi mhlawumbe uma uza kuthina sokuthola umthwalo but naleyo ndlela ukuthi nikwazi ukuthi nithole inamba nikwazi ukuthi nifone ngenhlanhla nathi-ke bokuthi besingaphumile la eThekwini besisengala kodwa khona besikwenza but kwase kuphoqa uma ngithi uma ukuthi bayabele benimoto ake sibaphuthume yabo sizoza futhi udaba lomntwana udihamba kanjani yes yabo bokuyilokho nje bafethu-ke sengifisa ukuthi uma kukhona mhlawumbe abavela abangafisa ukuthi balekelele mhlawumbe nenhlaka zomthetho ngokunjalo nokwahulumeni inamba abanganithola kuyona ithini inamba bangasithola kuyona neyami ngayikhipha nje 0760 642521 ngiyakwazi ukuthi ngixhumane nomama nekamama futhi nayo ngayishiya hayi ukhulumile ugagwathi ugogo hayi ifoni yakhe sekubafona ibhadla bangamtholi bethi abamtholanga ngothi ujasise nenkinga efonini ngicela uyiphinde iminethe yakho 0760 642521 bazothola bani bazothola uSiduduzo bazothola mina nqo okay mnewethu no bafethu no siyabonga sifisa nenhlanhla ukuthi umntwana asizakale alithole usizo hayi singabonga lokho la umnyango wezemfundo mhlawumbe ukwazi ungenela manje ingane sekulimala ikusasa layo manje yes nabo laba bezempilo angithi bathini thu iyahlinzeka le ndlela makuthiwa njengamanje besahamba khona mama basalinda ukuthi bekubuya ama result ukuthi ukhakha liqinile ngakwazi ukuthi mhlawumbe enze operation okay no asithembe futhi uzokwenzeka no South Africa ke yilolo kudaba ke naba ke nomalume bomntwana senibazwile ke kanje nogogo nimzwile ke losithintele kudaba lomntwana sithembe ukuthi ke nomnyango wezemfundo mhlawumbe khona okungcono ongakwenza kangcono kulesi simo sonke sesichaziwe ukuthi umntwana ubhekene nasesikoleni angingageqeka amagula mina Mduduzo kaMkhwanazi kanye nethimba lonke lakwathuleleni sithi nje siyabonga nisale kahle emakhaya